Baba osezulwini. Kanjalo ke kasigcini ngokwembula amatshe nje, siyaqhubeka sibaqhube njalo ngokubakhumbula ngamamisa ngalezo zinsuku ezilotshwe ematsheni ayisikhumbuziso, sibakhulekele. Masigebisa amakhanda sikhuleke. Nkosi Jesu Kristo, Nkosi Jesu Kristo, wena ungukuvuka nokuphila, siyacela ukuba labazalwane bethu uMakhosini noMbuso Mkhwanazi abalele kulamathuna baze baphumule ngoxolo kuze kufike lolo suku oyobavusa ngalo, ubangenise ekukhanyeni kwasezulwini ababekholwa ukuthi bayongena kukho beselapha emhlabeni mhla bedlula kulomhlaba, bakubone ebukhosini bakho, bahlale nawe engunaphakade. Amen. Bazalwane abathandekayo, asikhuleke ngentobeko uNkulunkulu Yise wesihawu, sicelele laba bazalwane bethu abafa bekholwa eNkosini. uNkulunkulu nobubele ake ubayekele izono zabo, Nkosi silalele. Awe ake wemukele imisebenzi yabo emihle abayenzela imndeni wabo, abayenzela umphakathi, abayenzela ibandla. Nkosi silalele. Ake ube nomusa ubangenise ekuphileni kwaphakade. Nkosi silalele. Ake uvume ukududuza bonke abasaxobisekile bekhathazekile ngokushiywa ngabafi. Nkosi silalele. Ake wandise nakithi ukholo lwethu, uqinise nethemba lethu. Nkosi silalele. Baba wethu osezulwini, maliphathwe ngobungcwele igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Awusiphe namuhla isinkwa sethu semihla le, usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo, ungasingenisi ekulingweni kodwa usisindise kokubi. Asikhuleke. Nkosi, sinxusela abantu bakho uMakhosini Cecil Mkhwanazi noMbuso Mkhwanazi ukuba bamukelwe ekhaya ababekade belilangazela futhi bekholwa ukuthi emva kwalempilo bayodlulela kulo. Kwangathi singathi uma sembula lamatshe namehlo abo avuleke, bakubone Baba, bathokoze imihla ngemihla. Sicela ngoKristo inkosi yethu. Socela kabomndeni abazombula amatshe. Ngiyaphila futhi ngishiyile umzimba wodwa lam kanti ngishiyile umzimba wodwa lam sengiphiwe ukuhlala kuhle la ukufa kwadluliwe nyam sengibonga inkosi yaphezulu kanye nengelosi khaya le sengibonga inkosi yaphezulu kanye nengelosi khaya le ninga bane bami sahluke ne umzuzwana nje ezulwini nizobonana futhi zonke insizi seziphele nya ezulwini nizobonana futhi zonke insizi seziphele nya. Socela ke abazosifundela amatshe, siqala ngobaba bese kuza undodana lo uzosifundela, labo abazosifundela sicela basifundele. In loving memory of Bab Makosini Cecil Mkhwanazi, you will always be missed and loved by all of us. Your legacy will live on forever. Rest in peace. Born in 1952, May 8. Died in 2016, August 5. Nkosi, muphe uphumula wamphumulelo wafuthi. Ukukhanya kwaphakade kumkhanyisele. Makaphumule ngobuhle. Amen. In loving memory of Mbuso Lindokuhle Colin Mkhwanazi, you will always be missed and loved by all of us. Your legacy will live on forever. Rest in peace. Born the 9th of December 1975, passed away on the 2nd of October 2017. Mbuso Kamakhosini Mkhwanazi. Nkosi, muphe uphumula wamphumulelo wafuthi. Ukukhanya kwaphakade kumkhanyisele. Makaphumule ngobuhle. Amen. Sesenza umkhuleko wokugcina. Uma safa kanye noKristo, siyaphila futhi kanye naye. Uma sinyamazela, siyakubusa kanye naye. Uma simphika, naye uyakusiphika. Mina ngingukuvuka nokuphila. Yilowo okholwa kimi uyaphila nakuba efile, nalowo ophila akholwe kimi akayikufa naphakade. Nkosi, baphe uMakhosini noMbuso ukuphumula umphumulelo wafuthi. Nokukhanya kwaphakade bakhanyele. Makaphumule ngobuhle. Esangweni lesihogo sindisa imiphefumulo yabo, Nkosi, baze baphumule ngobuhle. Amen. Baba wethu osezulwini, maliphathwe ubungcwele igama lakho. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Awusiphe namhla isinkwa sethu semhla ngemihla, usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usindise kokubi. Amen. Inkosi mayibe nani. Makanibusisa nihlahlamelise uNkulunkulu Somandla, uYise benendodana noMoya Ocwebileyo. Amen. Inkonzo yethu isiphelile, masihambe ngobuhle. Before I ngiphuma, ngicela ukubonga uFather uMhlongo together nesekela lakhe. Siyabonga, Father, indlela osiphathele ngayo inkonzo. Sibonge futhi necebo lethu, sithi ubuhle sibona kwezinye esiyaye sibone, siyabonga uma sikubona nasekhaya. Thank you, Pimpisi. Lastly is to thank uMiss B ne-family nabo bonke abenzele lokhu. We are very proud of you and you've also made us proud as a family. Thank you.